Ake sibingelele kuphi nakuphi la kuhamba kufinyelela khona lo mbukiso. Siyacela ningayi kusixhasa la ekhaya, ni-subscribe and comment like amavidiyo, niphinde niwashare ey'nkundleni zokuxhumana ezahlukahlukene. Sanamukela-ke namhlanje ohlelweni lethu iMaskandi Info, la esinikezelana khona ngolwazi kuloko esisuke singakwazi, siphinde sinezelele kuloko okusuke lukhona. Ma ukuthi-ke uyafisa ukwazi izinto eziningi, qinisekisa ukuthi uyasubscribe la ekhaya nakanjani kuningi ozokuthola. Namhlanje ngifisa-ke sibheke indlela yokusebenza ngama-awards, okuyinto eseyikhombise kubadida abantu abaningi ukuthi asebenza kanjani. Siyazi ukuthi kungekudala kuzoba khona umcimbi wama-Metro FM Awards ongenelwe amaciko akithi isibala kuwona umzukulu, uSminofu, uKhuzani noMafikizolo abakhompyutha ngaphansi kwekhathegori i-Best Maskandi. Kube nemibuzo eminingi-ke abantu bebuza ukuthi kungani umthandeni eyiciko elingaka elikhulu kodwa engekho kulama nominations. So ngifisa-ke sibheke ukuthi indlela yokungenelela ama-awards isebenza kanjani. Ma ukuthi-ke uyafisa ukwazi, qinisekisa ukuthi nakanjani usubscribe la ekhaya kuningi osazokuthola. Ake sibheke. Sizoqala sibheke ukuthi mangabe ufisa ukungenela ama-Metro FM Music Awards kwenziwa kanjani. Kuba nesikhathi bafowethu la ekuvulwa khona ama-applications noma ama-submissions ukudedela abaculi abafisa ukungenelela ukuthi besubmit amagama wabo. Umculi-ke mangabe esubmit kuyake kufanele ukuthi akhethe ikhathegori afisa ukungenela ngaphansi kwayo. Maningi amakhathegori asuke ekhona, kukhona o-Best Gospel Album, o-Song of the Year, Best Music Video, kube khona nabo-ke o-Best Maskandi. So mangabe usubmita igama uyakukhetha ikhathegori ofisa ukuyingenela. Uzokhumbula ukuthi ngonyaka ophelile u-2025 umthandeni wawina i-Best Music Video ngengoma iGucci, waphinde wawina i-Song of the Year kuwona laphani amasama. So indlela amasama enza ngayo iyafana nama-Metro Awards abenza ngakhona. Umculi uyasubmita izinto zakhe aphinda selecte nekhathegori afisa ukungenela ngaphansi kwayo. Engicabanga ukuthi lokhu kuyakuphendula umbuzo wokuthi kungani umthandeni engabonakali kulama nominations akhona. So kusho ukuthi yena akazange isubmita izinto zakhe. Sizoke sibheke ukuthi yini abayibhekayo uma ngabe sewusubmithile ukuze ugcine ukwazile ukuphumelela nawe. Nazi-ke izinto abazibhekayo kumculi mangabe esenzile ama-submissions. Number 1, kuba i-release date. Umculo wakho kumele kube ukuthi uphume ngesikhathi esisuke sibekiwe. Ama-Metro FM akulonyaka ubekade ethatha umculo okhishwe kusukela ngomhla ka-3 February last year ngonyaka 2025 kuza kumhla ka-3 February kulonyaka umhla ka-2026. So bathatha umculo okhishwe within leso sikhathi leso. Number 2, it's an album definition. I-album definition ilaba ebheka khona ukuthi ingoma zakho oyikhiphile azikaze yini zakhishwa ngaphambilini. Siyazi ukuthi abaculi babuye benze ama-remix, abanye becule ingoma ake ayikhipha ngaphambilini, mhlambe eseyikhipha i-deluxe. So i-album definition ibheka kanjalo-ke, iphinde ibheke mawukuthi uzongenelela mhlambe kwi-category ye-album, but kuleyo album yakho osuke uyikhiphile ingoma eziwu7 akube ukuthi azikaze zakhishwa ngaphambilini, kanti-ke futhi mangabe lezo ngoma eziwu7 sezidlalwa ziyawuhlanganisa u30 minutes. So yenye yezinto abayibhekayo kuyiciko uma ngabe ling-applyela ukungena kuma-awards. Okwesithathu, akube ukuthi-ke umculi ucompliant, uhambisana nazo yonke imigudu esuke ibekiwe ngaleso sikhathi. So ilezo-ke izinto nendlela ama-awards asebenza ngalo. Mangabe uyiliciko ufisa ukungenelela nje, akube ukuthi inkampani osebenza ngaphansi kwayo iyakusubmithela ama-submissions akufanele enziwe, kumele abe u3 kuya ngaphezulu, kumele usubmithe ka3 kuya phezulu. Ma usubmithe kabuli uyadisqualifya. So enye yezinto ezibalekile lezo ukuthi-ke uzazi ngama-Metro Awards. Ama-Metro Awards acishe asebenze ngendlela efanayo-ke kunye nama-South African Music Awards, amasama. So kuloko kubalekile engicabanga ukuthi-ke makukhona umbuzo khona ngicela sehlele ngenzansi ku-comment section. Makukhona ofisa ukucaciseleka kuwona awukubuze la ngenzansi ku-comment section, nakanjani sizokulethela kona. Asikhulumi-ke ngento engenabufakazi, sikhuluma i-information e-verified, i-information ekhona. Ningakhohlwa ukusubscribe la ekhaya, niphinde nicommente, niwalike amavidiyo, niwashare ey'nkundleni zokuxhumana ezahlukahlukene. Siyabonga.